Ngisedebe njengamanje. Uma ngiqeda ngizobe ngilapho enqabeni eGoli. Njengamanje bakhona abantu bayatheleka e-ofisini lomprofethi la eDurban Station kuMngeni Road, eMngeni Center number 32. Abantu bayabonga, abantu bayaphiliswa. Ubonile-ke nawe last week abantu lapha bebonga iy'mangaliso zenzakala. Ngicela ukutshela ukuthi ngaphandle komsamo ngeke uphumelele. Uma ngabe kuvala umsamo wakho, kunabantu abahanjiswa nemidliwa, kwafaka imidliwa ekhaya, kunamanzi aphehlwa ekhaya. Nangubaba, kukuphonza ekhaya baba, eMzimkhulu. Othi ubaba wasuka ekuphi eMzimkhulu waya eGoli. Laba bakubhekile yile baba ongathi yenzakala. Baba ngami kwakuvaleka izinto zami zonke, nginesitolo, ngingayiboni imali, kumnyama ekhaya. Ubaba kuba sesimbone ku-TV bese ethi uphathe ingibulala. Ngaso ekhaya abantu bami benovalo bengazi bangalalaphi, kodwa phakathi kubantu abangu ngiyofuna impumelelo, ngiyakhamba. Ngempela ngafika eGoli ngaphatheka kahle. Uma ngibuye eGoli ngibonile imisebenzi, ngabona kuvuleka esitolo kuvuleka, ngabona ngikwazi ukubiya, ngabona ngikwazi ukwenza umsebenzi ekhaya kuhamba kahle. Kumanje abantu bayawakha umuzi bayapenda. Ngokuya eGoli nje. Ngokuya eGoli baba. Kwavuleka. Nalo uyasebenza. Nalona uyasebenza. Into baba nje engihluphayo, imoto zabantu abami ziyafa. Imoto zabantu abami ziyafa. Intombazana ethishayo ifelwe imoto. Nalo umntana futhi nayo ufelwe imoto. uNkulunkulu imoto zabantu abami ezivuke. Zizawuphila baba. Amen. Asishaye ihlombe.